I don't am blessed. Ngamakama understand the salvation. Adingi ukuthi ukhiphe ishungu uzubuse. Thina amen. Besishwa neenvelope ukuthi nakhiphe ishungu uzobuse. uNkulunkulu uzombusa ngoba mkhiphe koshungu. Cha, uNkulunkulu akakhipha akakubusa ngoba ukhiphe koshungu. Ubusisa ungakakhiphe koshungu. Amen. Lesikhathi uphethe koshungu ngesandla uzobona risha uzobona ukuthi I am blessed going in and I am blessed going out. I'm not cursed. I'm not cursed. So the Lord says about the busy man to plant the seed, I'll bless you. Plant the seed, I'll bless you. Plant the seed, I'll bless you. Let's start this business. This is the local church. We are blessed here in this church. This is your pastor. He never to keep up on the tithing yard. We are blessed by the roof. Amen. Unombeto mlala. Unomsebenza kuwo. Ubhokeka. Nyamuthi ukuphuma lapho ngokodli inkukhu noma uyodla inyama yeroasting. Bakhona balambile. Hayi, ngifuna ukubalanga ngosisi. We are already blessed. Once we are so amen. Once we are so we are at 5. Or 2 pounds is another cost. But that's what I'm saying. That's what we I'm keeping sugar tea. You don't listen to the same. Can't you listen, Chapter 1. Before Muhammad, you saw to remember by your tissue flu. Issue was a one. This is keeper under in law. All these things. This is keeper under in law. This is not keeper under in claims. I've finished shoes is keeper under in law. Number one was keeper under in law. Ubanjo Malaki 3. Ubutuma must keep Kanigi. And the Unkulu will go back to the Bantu. Why Kuluma? When I joke said that I was an to the matter of one normal Latin verses 10. Hey, what do you know? That's good. I'll come and tell you to win. No matter verse 10. I'll come and tell you to win and a law. No, under in law. Amen. Jangan kita mission ko so kuligan sa nabukuli. Mina the feminine is keep the shoe from fishing in the sand. Once one push it keep the sand in the shoe. And it says, Kurumi is an issue. Hello? Amen. Says Kurumi is issue. When I was Kurumi's, I put in the local like was issues that Kurumi is. Utati nana was of a pregnant. Utati look namsa. For the
Amen. Kuthi nawuhola nje into yokuqala lemfundo yenza pakisho before uthenga uNando's pakisho zakho zibekele bese yazikhulumisa uthi Nkosi ngale ishumi zami lezi I thank that I'm blessed. And I'm blessed going in and I'm blessed going out. And ngale ishumi zami uNkulunkulu uzovula iminyango kuthi amabhizinisi. Ngale ishumi zami uNkulunkulu I prosper. Ngale ishumi zami uNkulunkulu uzokunikeza wisdom. Ngale ishumi zami uzongibeka kwabakhulu. Ifeka yakhe ishayile phambi kwabo. Babegcabile abantu bekhathile lapha. Ishumi zami ngoba I'm blessed bese ngivula umnyango basana. Ngale ishumi zami uNkulunkulu ngiyophatha abantu abazokuphatha mina ngiyophatha bona. Amen. Khuluma neshumi zakho unawuza konke uthatha isikhathi. Ngibona niyajaha mina. Thatha isikhathi. Nithi ushaya ngeCrossfit. I'm blessed. Vela amafatha asizwe avulekile ogate for my life. I'm not cursed. I am blessed. In the name of Jesus. Bese yamtshela ukuthi ngabona isifiso sikaAbraham siphezulu lapho. Praise the Lord. I started to know 28. Ngoba ibuso started to know 28 nama conditions. Uthi if uyahleka uyila ku verse 15 the cursed. Uwenza kahle phezulu, wenza kabi phansi. IBhayibheli ke uPaul achaza ke okuseGalatia ukuthi we are redeemed from the curse of the law so that the blessing of Abraham is elected among Gentiles not all. Amen. Amagama uNkulunkulu uAbraham Jesus ayichaza ngani ndawo ngichaza ngani esikhothisa ishavu uAbraham nakutangana noMelkisedeki wabuKristu lo into yokuqala uMelkisedeki nakahlangana noAbraham ebuya lamakhosi ephethe impango ubehlangana noMelkisedeki into yokuqala uMelkisedeki ayinikeza uAbraham umnikeza isinkwa newayini njengoba sidla lapha namagama uthi uAbraham wena Abraham une covenant nawe nani the covenant president une covenant nawe uNkulunkulu ngiyakubusisa nikazani ungakamuvi wamthusa uNkulunkulu ufuna ukuthi umuhle umphuze bese covenant yakhe yaqina phakathi kwakhe bese ababisisa ngingathi yokuqala uMelkisedeki ayenza uAbraham wamnikeza isinkwa newayini wadla waphuza emva kwalokho wasiyambusisa wasenani wasenani number 2 wasenani number 2 wambusisa okwesithathu Abraham wasekhipha ushuru wathi emakamelo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ekathimba inika uMelkisedeki emvini wathi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ekathimba inika uMelkisedeki yonke impango yakhe ngoba wayebonga uMelkisedeki ngoba usembusisile. And now bega impilo kaAbraham. Amen. Amen. Now bega impilo kaAbraham. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wambusisa uAbraham wambusisa uNkulunkulu waze wakhathala ukubusisa uAbraham wase yamjiya uAbraham wazani wamguqula wamenza isibusisa blessing wathi ngayo zonke izizwe zomhlaba ziyobusiswa ngawe hayi
ngamagama yesibuso sekwenye sona ngiyobusisa amathi uNkulunkulu wayebona ukuthi bakhona ibandla ngaphambili ukuthi libe rich libe blessed ngamagama ufuna namhlanje ufake inkonzo lakho ukuthi nawuphethe ishumi awusiphethelanga ukuthi ubusisele we are already blessed but usiphethela ukuthi ube rich ayothi nibe rich ayothi ube rich Solution mindset namhlanje ukuthi I am rich ngale shoes. So namhlanje ngoba rich. Ipoverty ayihlanganise litho na. Galatia 1. uNkulunkulu akalifune likho elivangeli. Akanjani? Uyabona njengoba ngikhuluma nawe nje ake ngikhulume sibili. Uyabona njengoba ngikhuluma nawe nje bangempela. La eBhekuzulu la eDobheni kunamabandla amaningi. Njengoba ngikhuluma nawe nje abakhondenya abantu bangikhuluma kule hour nje. Bayakhondenya abantu. Basukele emakhaya badrive imoto banali imoto ezibakela abantu bayakhondenya bashiyaza another gospel of condemnation and that another gospel in a case character khona nje basukile nje abasuka ngapha ehlobani bandulele bashonale